Leya area yokubafundisa ukugcina konke. Nikhona bazalwane? Uma ngabe lithi iBhayibheli nibafundisa ukugcina konke, ezinye zezinto kufanele njengabantu abangcwele, njengesizwe sikaNkulunkulu, njengabazalwane, okufanele siyigcine ile yezemfundo. Zidlulile ikhathi uqala saphenduka ishawa into yemfundo, kube ngathi uma ufundile kube ngathi uyisigebengu nje sizokona ivangeli. Well ke, asibasoli ke abadala ababesebenzisa induku beshaya into yemfundo, ngoba isambulo sasingakafiki. Glory to Jesus. Uma sifunda iBhayibheli, sifunda iBhayibheli ngoLuke. ULuke was one of the doctors. Nikhona bezalwane? Luke was a witness of Christ, also a medical doctor. Kusho ukuthi odokotela bakhona kwi-kingdom. Amen. Bangizwile abantu? Hallelujah. Into yamenza uLuka to become a keynote witness of Christ. Glory to Jesus. Noma wayengekho kwi-12, bakhona abazalwane? Noma wayengekho kwi-12, kodwa impilo yakhe yaveza ukuthi i-influenced by the ministry of Christ. Amen. Bakhona abazalwane? uLuka bazalwane, he was a highly educated man. He was a highly educated man, ngangokuthi uNkulunkulu uma ngabe esefuna ivangeli liyofika kubantu abafundileyo, wasebenzisa uLuka. Ngamemagama, uNkulunkulu uthembe ifundiswa ezikholwayo ukuze kutholakale ifundiswa engakholwa. Hallelujah. Bangithola bazalwane? Zimbili incwadi ezibhalwe uDr Luke. Eyokuqala ekaLuke, eyesibili eyezenzo. Incwadi yezenzo ithathwa njengencwadi yezenzo zabapostoli, kanti noma uhlola kahle izwi lenkosi, incwadi yezenzo, ningilalele bafowethu, incwadi yezenzo incwadi la uLuka wayebhalela khona le ndoda eyayibizwa kuthiwa uTheophilus. Bakhona abazalwane? Bakhona abazalwane? So ukuze uTheophilus aqiniseke ezindabeni zikaKristu, uNkulunkulu wasebe, ngoba njalo uyabona mawufuna, hey God, uma ufuna indaba yombuso izwakale kahle, thatha umuntu weclass laloyo muntu. Amen. Bayangizwa bazalwane? Thatha umuntu weclass lawo muntu egameni likaJesu, umbeke phambi kwalowo muntu. Ayibonge inkosi uJesu. So ukuze kusizakale uTheophilus aqine, bakhona abazalwane, aqine ezindabeni zikaKristu, uNkulunkulu ngomongcwele wasebenzisa udokotela uLuka. Amen. Oh, praise the Lord. So we need doctors a high praise. So lento ithi ke, uma usafakela iminyama, akakapheli. Amen. Indlela isaqhubeka. Bakhona abazalwane? Bakhona abazalwane? Ukuyifakazela leyo, ngiyacela ungifundela uLuke chapter 1 verse 3. Luke chapter 1 verse 3. Kuhle kanakimina lokhu, ngizihlolisisile zonke izinto kusukelana Theofilu odumileyo. Onjani bazalwane? Odumileyo, yes. Ukuze wazi ukuqiniseka kwalezo zindaba ozifundisiweyo. Ukuze wazi ukuqiniseka kwalezo zindaba ezinjani bazalwane? Ozifundisiweyo. So ukuze uTheophilus azizwe izindaba zikaKristu, aqine kuzo, kwabiza ukuthi a highly educated man must preach to the highly educated man. So Luke was a highly educated man. Then God used him, hallelujah, to strengthen or to equip uTheophilus on the matters of Christ. Bakhona abazalwane? Oh, glory to Jesus. Acts chapter 1 now, verse 1. Uverse 1. Yes. Fundeka kanje. Incwadi yokuqala ngayiloba Theofilu. Ngakho konke uJesu aqala ukukwenza nokukufundisa. Kwaze kwaba lusuku akhushulwa ngalo. Esebayalile ngomoya ongcwele. So uyazi ukuthi nencwadi yezenzo ichaza ngokusobala ukuthi nayo yayibhalela uTheophilus. Bangizwa abazalwane? So ke you as an academia of high praise, silindele ukuthi be an available vessel that God must use for his highly purposes in glory. Amen. So that these people that are outside there educated, ngawe bezongena embusweni kaNkulunkulu. Oh God, oh God. Nikhona abazalwane? uNkulunkulu akanqeni ukukuthatha ayobeka kwa Department of Education kanti ufuna othisha. Akanqeni uNkulunkulu ukukuthatha eyokubeka kwa Department of Health kanti ufuna odokotela lapha, ufuna all those graduates to come to church. Glory to Jesus. When we read the Bible, uMatthew was a tax collector. Bakhona abazalwane? He was a tax collector, meaning uMatthew wayenze iaccounting. Bakhona abazalwane? Ngokwezwi lenkosi noma ngokwalesi sikhathi samanje, uMatthew wayengalabantu abasebenza kaSARS. Amen. Glory to Jesus, because wayedila nebookkeeping. Amen. Wayedila neauditing. Bakhona abazalwane? So indaba yemfundo, hallelujah, indaba yemfundo ikhona in the kingdom of God. Hallelujah. King of the kingdom, follow me. Leli gama elithi follow lisho ukuthi be ready to learn. Amen. So indaba ye-kingdom nje, it's about being a learner. Oh, glory to Jesus. Amen. Mhlawumbe mangase sithathe another example, Paul. Praise the Lord. Amen. Paul was a chief prosecutor. He learned discipline, hallelujah, of law under Professor Gamaliel. Bakhona bazalwane? Where he graduated with postgraduate yakhe, waba i chief prosecutor. Bangithola abantu? Kuyasicacela ke ngokukhanyayo uma ngabe sesimuzwa esezisho yena noma eseveza ama credentials akhe, alibonke igama lika Jesu, haleluya, ukuthi uPaul wayewumuntu owayephethe umthetho. Amen. Kwakuyisazi umthetho, kwakuyingcipha, haleluya, kwakuyingcitha mkhopho when it comes to indaba yomthetho. Yingakho kwasetshenziswa yena nangesikhathi kushushiswa ibandla, because he was a highly educated apostle. The same Paul oyi-chief prosecutor wayephethe izincwadi ezigunyaza ukushushiswa, haleluya, nokubulawa kwabantu namakholwa. Usuyabona ukuthi wayesomaqhuzuqhuzu lo muntu. Awu, amen bafowethu, siphelile isikhathi sokuba omva kwezinye. Awu, amen. The same Paul, alibonke igama lika Jesu, lithi iBhayibheli bazalwane, wathi membuka uNkulunkulu wabona umuntu ongaba isisebenzi sombuso, wamshekelela ngevangeli. Amen. Kusho ukuthi asingabesabi labantu abafundile. When they come in, asingabahloniphi ngemfundo yabo, sibafihlele uJesu. Hallelujah. Because they are needed in the kingdom of God. Jesus. Oh, I say it again, they are needed in the kingdom of God. Amen. Labantu abafundile babona bayizitsha inkosi ezidingayo. God, nikhona bazalwane? Hallelujah. Bayizitsha inkosi enjani, bazalwane? Ezidingayo. Acts chapter 9 verse 15, my child. Acts chapter 9 verse 15. Verse 15. Inkosi yayisithi kuye, Inkosi yayisithi kuye, "Hamba, ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiwe." Lo uyisitsha sami. Lo yini, bazalwane? Uyisitsha sami, yebo. Esikhethiweyo. Esikhethiweyo. Sokuphatha igama lami igama lami phambi kwabezizwe phambi kwabezizwe namakhosi namakhosi nabantwana bakwa-Israyeli. Nabantwana baka-Israyeli. Usuyabona ukuthi uPaula wayesebenza kuyiphi rank? Wayesebenza kwi-rank yamakhosi. Awu, amen. Awu, bayangithola kodwa abantu lapho siyabo. Wayesebenza, so God had trusted this guy ukuthi through him, awu amen, amakhosi azotholakala, abezizwe bazotholakala, uIsrael uzotholakala. Never again underestimate yourself. UNkulunkulu wethembile for his kingdom egameni likaJesu. The education God gave you, uNkulunkulu wenze the tool Hallelujah. afuna ukuyisebenzisa. Can somebody shout amen? Amen. Can somebody shout amen? Amen. So Paul, uNkulunkulu wamsebenza kwiclass lamakhosi nama Roman priest. uPaul, uNkulunkulu uyena owamsebenzisa ukuze kutholakale ama Greek philosophers. Aw, amen. God used Paul. Uma khuluma ama Greek philosophers, sikhuluma ngabantu hayi abanengqondo kodwa abantu abanenjula yengqondo. Amen. So the wisdom God gave you, oh hallelujah, the education God gave you, alibonke igama akuyona yokuyolanda imali ngayo, kodwa ukunikeza ukuze wena uzoba isibusiso in the kingdom of God. Say amen to Jesus now. Say amen to Jesus. So God used Paul ukuze ivangeli lihambe liyofika kuma Greek philosophers. Alibonke igama lika Jesu, to the highly educated and wise people. Amen. Saint Paul. Saint Paul. The Bible tells us that he had a heart of inquiring knowledge more. Amen. He had a heart of inquiring knowledge more. Wayengayibone eseyingcithamkhopho sekuphelile, kodwa washizila efuna olunye ulwazi. Amen. Abakhona abazalwane? Mhlawumbe sithatha u2 Timothy chapter 4 verse 13. Sofunda incwadi kaTimothy wesibili uchapter 4 verse 13. Verse 13. Ijazi engalishiya eTrowa eTrowa, yes. kuKaphu kuKaphu oliphatha. Oliphatha nxa uza Nxa uza nezincwadi nezincwadi ikakhulu ezesikhumba. Ekakhulu ezesikhumba. The guy says to Timothy, "When you come to me, bring my coat." Oh, amen. But more so, bring my parchments. What was the parchments? The parchments is where he was writing all the Knowledge he was obtaining every day. Umeke kwakhona ulwazi alutholayo nje alubhale kwi-parchments. That is why ke ethi ke ningayishiyi i-parchments yami. Oh God, nikhona abazalwane. Which means if you have a diploma, lalela akakapheli, we need a degree. Inquire more knowledge. Alibonge igama likaJesu. If you have a matric certificate, it is not enough. Inquire more knowledge. If you have, oh, nikhona abazalwane. Sifuna abantu, oh, I loved what my mother then said, ukuthi awukwazi ukulala abantu bengalele befuna ulwazi, wena ulele. Into ongayazi uyayikhokhela ngoba awuyazi. Bangaki abazalwane abakhipha imali ngenxa yokuthi awazi? Ayihluphe lento yokuthi khona into engayazi, lento ongayazi uyihluphekele, uyayifuna ukuyazi. Bazalwane, abantu abaningi abashawanga i-economy, kodwa bashawe ukuthi bagoqe izandla bavumela ukulala. This is not a time of enjoying sleep. Wake up, you Zion, in the name of Jesus. A time of sleeping on your ashes is now over. That is why the Bible writer says, lokhu izandla zakho ezifumana ukwenza, kwenzisise, ukwenze ngamandla akho konke, ngoba emathuneni lapho yakhona akutholakali lwazi, akwenziwa lutho. So this is the time you need to pull up yourself. Stop complaining ukuthi wazalwa abazali abangenamali. What are you doing to get money? Stop complaining ukuthi wazalwa in a poor family. God is trusting you to change the status of your family. Listen, you child of God, you are a child of the kingdom, you are a child of the living God, you are a chosen one, you belong to the priest. Ah, my God, wake up, you Zion. The glory of God is about to shine forth ngenxa yakho. So time of complaining is now over. If you have mind, you have everything. If you have hands, you have everything, in the name of Jesus. As I am preaching, I am praying that may the Lord increase the capacity of your mind in the name of Jesus and study like there is no tomorrow. Amandala. Those who are playing, those who are wasting time, come out of their cycle in the name of Jesus. If you want to be accounted, near yourself with people who are excelling in maths. If you want to be a doctor, near yourself with people who are excelling in physics. Mandalamosaya, the time, remember, it's against you. I love what Sunday said. That man in age 60, it is when he realized that he has wasted time. There is no time that must be wasted. But you need to be wise and use every minute, every second, every hour, every day, and every week profitable. Gain more knowledge. Listen, listen, gentlemen. Knowledge is power. Not money is power, but knowledge is power. What is knowledge? Knowledge is the vision. What is the vision? Vision is your tomorrow today. The Bible writer says people are dying not because they lack money, but because they lack vision. They lack the purpose of their existence on earth. This is the time, child of the Most High, rise up those ashes in the name of Jesus. It is 2022 January. Go and register in the name of Jesus. Go and do something in the purpose. Shout amen. So, yebo mfowethu, siphelele isikhathi sokuvutha kuphela. Awu amen. Siphelele isikhathi sokuvutha. Ayiqonasele lento yemfundo. Oh, praise the Lord. Amen. Ayenziwe njani into emfundo, bafowethu? Qwalasela. Read Daniel chapter 9 verse 2 to substantiate my statement. Chapter 9 verse. Chapter 9 verse 2. Verse 2. Ngomnyaka wokuqala kwakhe mina Daniel ngaqonda ngezincwadi. Mina Daniel ngaqonda la. Awukhulumani, bafowethu? Awu Nkosi yami, bathulile abantu. Mina Daniel ngaqonda nga. Awuthithi umakhelwane, uthanda isigele mfowethu, isigele. Miyeke noquvila ukhuluma nathi. Thanda isigele mfowethu, isigele. Now, Daniel, the Bible says, Daniel understood by books. Are you with me now? Amen. Daniel understood by what? Kusho ukuthi by books we obtain understanding. Bakhona abazalwane? So for us to tap into the great understanding, really, praise the Lord, we must be readers of the book. Enye yezinto engene kuyo shi ilento yokubhala ngencwadi. I have a book that I've just published. Why ngibhala ngencwadi? Kunabantu abaningi who died bangayishiya into inkosi eyibathume bayithunywe emhlabeni. Amen. Kuyiqiniso ukuthi obabungidi kwakungamadoda ayengama pioneers, dynamic, powerful men of God. But yasilela le yokuthi lokho inkosi ayibathume khona bakubhale phansi. That is why iy'ngane zethu ziyahluleka ukubamba umlando because nabawaziyo basebesithele. So enye yezinto fanele siyiqwalasele is to understand by books, ukuthi uDaniel, nikhona abazalwane, wayenayo lento ukuthi ukuze aba ne-understanding akathanda incwadi. Amen. Nikhona bafowethu? If you are a secretary in this church, please go buy books that speaks about your sphere. Musuba usecretary nje ohlala enikwa imemezelo kodwa akayazi ukuthi isho ukuthini into yokuba usecretary. If you are a treasurer, go buy books so that one day you will write a book about your journey as a treasurer. Uyayibona ke le ukuthi automatically sisifaka kwi-entrepreneurship. I cannot be a powerful revivalist, a preacher of the word, traveling extensively, kodwa ngiyongena emathuneni zingasali ingane zami zibenefita kwithi inkosi ekade ngithumelele. That is why ngingene kulento yokubhala incwadi. Ngibhala incwadi yokuqala ithi The Journey of the Called. Njengamanje ngibhizi ngiphezu kweyesibili. Listen, i-Journey of the Called ibhalwe nje last year, yakhishwa last year, but already isiwuhlanganisile u-500 copies sold. If I die today, I know ukuthi ingane zami ngeke ihlupheke. Ngingebe ubusinessman njengomama nobaba, ngibe nesitolo, but kwi-area uNkulunkulu angibeke kuyona aqhuma ubusinessman khona. Bakhona abantu. So we need to inquire more knowledge so that we must be knowledgeable. Praise the Lord. So that we must be knowledgeable. It is important that we must be people of knowledge. Let me say it again. It is important that we must be people of knowledge. Yibo abantu be-knowledge e-High Praise abazosiza ukuthi iy'ngane zethu la ey'ngasekho la ezingama-graduates ethu zathola imisebenzi koMpumalanga, koGoli, zithi ziseGoli kodwa zikwazi ukukhonza, zikhonze ekhaya ziseGoli. Abantu be-knowledge abazokwazi ukuthi esontweni fanele ngi-upgrade into yakwa-technology, kufanele kube nezinto la ezikwazi ukwenza i-live streaming, athi umpostoli meshumayela ingane yethu ese-America ikwazi ukubenefita from what is happening at home. Njengoba kwenzeka nje, kube nayo iyabona kwenzakalayo. So that singathi sikhulisa uSunday school la ekhaya, siwuqeqeshe, aphenduke umntwana, aphenduke la ekhaya, simbhabhadise, afunde umatric wakhe, aphase, ahambe aye Ongoye, aye eMangosuthu, aphase, avele athole umsebenzi eCape Town. Athi mefika eCape Town aqale manje adevelop ingqondo yokuthi I'm now in Cape Town, athole the better church. Every graduate ezalwe la ekhaya ayazi ukuthi izalwe la ekhaya, ingeya la ekhaya, noma ngabe kuthiwa you are not here eZingolweni, you are somewhere far, but you must know that you belong here. Uthandazelwe lapha, ukhuliswe lapha, uqeqeshwe lapha, into yiyo wawungakhelwa khona ukuba uyoba yisibusiso e-glass house church that you see wherever you are. But what you must do as a graduate that was birthed here and grew up here, you need to bring that glass church eZingolweni. You need to come back and do development in your house. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. So sizwa ngabantu ke be-knowledge. Oh, glory to Jesus. Yingakho ke sigqugquzela ukufunda kangaka, ngoba nje bagqugquzela ukufunda, sithi funda phela, thwala ijazi phela, musa ukuthi uma usufundile usuyasiphakamela. Zimbili indawo la inkosi yakwethembe khona ukuthi bring some improvement ngokwe-education yakho. Number one, your family. Mawuba umuntu ohlala eflatini alikhokha 6500, ekhaya kubo kuyalanjwa, asikho isibusiso ekudriveni imoto obhadala 9000 installment, kodwa uma wakho akanayo ngisho impuphu. Mhlazane esefile umama, uzothenga icasket ka-30,000, kodwa uhluleke ukumthengela impuphu ka-R75. Ayinasibusiso lonto. So number one, when you are educated, improve your house. When you are educated, love your mother, improve your mother, improve your father. Don't forget that wawungeke ulithwale lelo jazi ukuba badayisanga amadumbe. Isibusiso sona leso. Mase shaya ingoma lapha ejabula, musuku lokhu umhlalisa phansi, ma uyamphoqa, miyeke, sibusiso silapho. Mawumuntu and bazalwane, kungakholwa kubuhedeni ukuthi uthi uma usufundile uphakamele ifamily yakho. That. That is why siney'mfundiso ey'qalekisekile. Oduma kubi. Number 2, improve your spiritual home. Sanibonani bazalwane. Amen. Sanibonani bazalwane. Another example that we can quote, it is Moses. Moses grew up in Egypt. Oh, hallelujah. Lapha e-Egypt wakhona incwadi kwathiwa iPapyrus. Awu amen. IPapyrus iphepha okuyilona elagcina ukusetshenziswa ekubhaleni iBhayibheli. Bayangizwa abazalwane. Bayangizwa abazalwane. Or ama original manuscripts. So uMoses imfundo yakhe wayithola, uMoses wafunda kuma royal schools ase Egypt, la owathola khona i-royal understanding, la owathola khona i-royal engagement. Bakhona abazalwane la wathola khona imfundo ye-royal protocol. Ngoba enye into nje ofanele siyiqwalasele, hayi bakuthi umuntu ofundile akayazi protocol. Ngoba ezinye izinto ezikushayile zikushaya ukuthi protocol awuyazi. Bakhona abazalwane. Yengakho kwakungenxa yemfundo yakho Moses owazi uNkulunkulu wamsebenzisa ukubhala incwadi ezinhlanu ezaziwa ngokuthi they are the Pentateuch books or the book of the scrolls. Usuyabona-ke nawe manje ukuthi akekho umuntu owayengakwazi ukubhala iy'ncwadi eziwu-5 zonke kanti akafundanga. Uma sizongena kwezamabhizinisi, ubusinessman wokuqala it was Paul. uPaul abafowethu, though he was highly educated in law, but he ventured ekuthungiseni ngamatende. And yaqala lento nje kancane, kungathi nje lento yakhe ayizukuya ndawo, kanti izophenduka i-manufacturer of tents. Ibhizinisi ayiqhawu eyipresente kamnandi ma. Ibhizinisi ayiqhamuki siyilento oyibona komakhelwane, iqala phansi. Yonke into eqhamuka isiphezulu okwazi ukuthi ishona phansi. Yonke into bafowethu eqhamuka yithuna phela iqala phezulu bese lishona phansi, kodwa yonke into enekusasa iqala phansi iye phezulu. I was encouraged by T.D. Jakes. Uthi Jakes, "I was once employed as a cleaner." Uthi ngangithi ngiphethe imophu ngicleana, ngicleana, ngisula amanzi phansi, ngibe nginento, ngibe ngine declaration engishoyo. Uthi ngangilokhu ngithi, "One day I will own my company." Uthi nangakusasa ethi ephethe imophu ethi, "One day I will own a cleaning company." Bafowethu, there is a power in declaration. That is why Job says, "Declare a thing, it shall be established." That is why into ofanele uyazi, into ozoba yiyo ngeke kube yiyona ungakayisho. And awukwazi ukuyisho into ozoba yiyona ungayiboni. That is why fanele kuyibona abantu bengayiboni ukuthi kodwa mina ngiyabona. Abantu abaphumelelayo, abantu ababonayo, abathi, "As far as my eyes can see, I am going there." Ngazalwa ubhuti wakwaZikhali nosisi wakaKhuzwayo bedlala. Emdlalweni kwaqhuma umpostoli. But uma ngabe ngikhula ngangalokhu ngizehlulela ngokuthi ngazalwa ngomdlalo. Njalo ngangihlale ngiyibona ngumuntu omkhulu. Futhi ngiyikhuluma lento ukuthi ngimkhulu. Angiyona lento ebengilokhu ngitshelwa yona kuthiwa ngiyivezandlebe. Rise and speak your future. Rise and be a prophecy of your life. Prophesy on the dry bones. Uthi yes, ngihlala endlini yodaka, but ngibona i-CEO ihlezi endlini yodaka. Le ndlu yodaka ngibona imansion elengelelwandle. Ngeke kube yilento ozoba yiyo ngoba icebo likaNkulunkulu ungakayiboni wena ngosuyayikhuluma. Yingakho umbhalo weBhayibheli bathulile abantu, uthi siyakholwa siyakhuluma. Lento yokuthula kwakho ngiyakhuluma nawe Adamezwa. Lento yokuthula kwakho lento iyakushaya lento ngoba namadimoni alindele ukuthi wena ithini i-declaration nawe. Uyotshela usisi owayesewuphele 12 years uthi into eyanqamula igazi akuyikhona ukuthandazela uJesu, kodwa ukusho kwami ukuthi beke ngathinta umphetho. Ngamanye amagama i-miracle yayisekukhulumeni kwakhe. Lalela ngane yami, watholakala nge-rape, it doesn't matter watholakala kanjani, but what matters ukuthi you have come, and njengoba ufikile ungowecebo likaNkulunkulu wena. Athi uJobe, ngiyabonga Baba, awuvumanga ukuba isisu sikamama sibe yithuna lami, kodwa wavuma ngaphuma esibelethweni ngalibona ilanga. Nikhona bazalwane? More than that, wena uNkulunkulu wakhuluma okungcono kunokhuluma abantu ngami. What I know, the plans I have for you, plans not to destroy you, plans not to kill you, but plans to make you greater, plans to make you big, in the name of Jesus. Lalela, umkhulu wena, awuyona lento amadimoni. Ngikhuluma nabantu abangizona, kodwa wena umkhulu wena. Uthi Josefa, abafowethu bacebe okubi ngami, athi wena Jehova wacebe kuhle. Kodwa ngegama likaJesu imelene namadimoni athi wena u-poor. You are a rich aunt wena, you are filthy rich wena. Ngegama likaJesu uyaphumelela wena. The only thing you need to do, just rise and declare. When you declare, it becomes a funeral to your problems. When you declare, it becomes a funeral to your poverty. When you declare, it becomes a funeral to the strongholds that are holding your family, in the name of Jesus. You need to rise, you need to rise. See yourself as a daughter ungakabi udokotela. See yourself as a professor ungakabi uprofessor. See yourself as a nurse ungakabi unurse. See yourself, see, I say see yourself. See yourself as a chartered accountant. Qala ngisho indlela yokuhamba. When you walk, walk like you are holding a laptop. Zibone uyongena ebhanoyini. Zibone usebenze ofisini enama-aircon. Zibone ungena eboardroom. Lalelani bafowethu, sifuna abantu abazosibona. Sifuna abantu abazosibona. Iyeke lento yokuzedelela. Icebo likaNkulunkulu ngawe likhulu kakhulu. Icebo likaNkulunkulu ngawe alinakufishwa ngisho abathakathi, alinakufishwa ngisho izitha zakho, alinakufishwa ngisho abantu abakuzondayo. Uma ubona uJacob Zuma, ubona indoda eyake yalusa inkomo eKankla, kanti umfana olusa inkomo is the first head of the state. Umfana owayebizwa ngamagama Mandala Bosaya. Njengoba uhlezi la, umkhulu wena. Ake uthi ngimkhulu. Abasha abantu, awuthi ngimkhulu. Own your company. Oh, usadayisa amaships, kodwa ibone company. I love what my mother said. Uzibone i-owner yemizi but engakabi nayo. Lalela. Usuyibona uyilento uNkulunkulu akuhlelele ukuthi ube yiyo. Listen, a boy who grew up elusa inkomo, etshelwe emadlebeni ukuthi wazalelwe ekhaya umvezandlebe, namhlanje is the author of books. Namhlanje umlando wakhe udla imali ngawo. Mandalabosaya, in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Yazi lento izoqala nini? Hayi, ngiyakhala. Lento izoqala Ngiyakhala. ngokuthi one la inkosi ekutshale khona Amen. zibona ukukhula khona. Hallelujah. Amphindi la inkosi ekutshale zibona ukukhula. Inkinga nansi: uthi uNkulunkulu ekubeke on these grounds, wena ucabanga ukuthi impumelelo isekusukeni la Amen. uze la ukuze uzoba mkhulu, kanti uNkulunkulu mengabe kuphakamisa, ukuphakamisa kuwo lo mhlabathi. Hallelujah. Yingakho umbhalo weBhayibheli uthi uyodla isithelo somhlabathi inkosi etshale kona. Hallelujah. Thina as kingdom citizens, we do not travel for the blessing, but we become faithful where we are. Amen. Yesu uDavid uthi ngitshaliwe ngasemfuleni. Sithembeka la esitshalwe khona, ukhokha ishumi khona, wenza iminikelo khona. Amen. Ubabone bephumelela ngapha nangapha, wena ungaphumeleli, kodwa uthi nje kuzohlala. Iyokutshela indoda eyayihlezi eBethesda ithi mina kwangithatha 48 years, 38 years ngalokhu kuhlezi nje. Amen. Abanye bafika one week bawuthola umangaliso. Uthi mina kungithathe 38 years. Uyokutshela uJobe. uJobe was one of the businessmen. Mawufunda iBhayibheli, Jobe chapter 1, kodwa kwakukhona indoda uze mesabayo uNkulunkulu, bese ethi umbhali was a wealthy man. Nikhona abazalwane? UJobe was a businessman who was highly respected eUz. Kuthiwa ngisho ama-government officials, kuthiwa kwakuthi makufika uJobe, kuthiwa bonke bebeka umunwe la, kuthiwa babethula amaqhamuka uJobe ngenxa yokuthi uJobe wayecebile kodwa eyikhona. Amen. Ngicela bafowethu siyigade lento yengcebo, kuyona abahedene yethu. Hallelujah. Ngegama likaJesu, siphelile isikhathi okuhlabela ingubo noma ngigqoka amanikiniki. Ikhona ingubo emhlophe, uma ikhona ingubo emhlophe awuyigqoki ngani? Batholile abazalwane? Awu, amen. Number one bafowethu, umthandejile uSolomon. Uthela uSolomon olungileyo uyoshiyela abantwana babantwana, hhayi abantwana bakhe, abantwana babantwana ifa. Ngamanye amagama, lento yokufa ungashiyanga nokuthi ushiyela abantwana babantwana, that is a sin osazobuzwa ngaso. As you are sitting here, umbuzo uthi when uyoshiya, ushiyela iy'ngane zakho. So lento yengcebo bafowethu ifuna sibe namanye amehlo ngayo. One, ithi iBhayibheli, "Gold and silver is mine, declares the Lord." Golide nesiliva lingelakhe, kodwa manje kungathi lento yengcebo ekaSathane, ngoba uSathane ubona ithi abazalwane balunge kakhulu baze balahlekelwa malungelo abo, kwangathi ingcebo yabahedeni, kanti ingcebo ingeyethu. Hey, as I'm preaching to you, hey, ngisazoba rich bafowethu manje. No, ngithi ngisazoba rich. Can I talk to rich people here? Sisazoba rich bafowethu, sisazoba rich. Ah, bafowethu. Alibonke igama likaJesu. Ngifuna ukuba nemali eningi, wallet wami uqumbe, thathele ukudla amadumbe, ngifuna ukuba nemali. Awubafowethu, ake sithi Isaka, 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 Isaka. Ngibiza imali from south, ngibiza from north, ngibiza from all over. Money, come to the church in the name of Jesus. Come to the church in the name of. Somebody shout, "I'm rich." Somebody shout, "I'm rich." Somebody shout, "I'm successful." Somebody shout, "I'm successful." May money come to you. May money come to you. In the name of Jesus. Uthi ubhale eBhayibheli, ingcebo yababi bekelelwa abalungileyo. Ngikhuluma i-wealth transference ngegama likaJesu in your life. Isikhathi sokuhlupheka siphelile. Isikhathi sokusokola siphelile. Let me remind you, u-Isaac watshala kuloyo nyaka, kuwo loyo nyaka kuthiwa waqala wabamkhulu, kuthiwa waqhubeka wabamkhulu, kuthiwa waze wabamkhulu kakhulu kuwona leyo nyaka. Ngamanye amagama, ikhona lento yokuceba kwabazalwane. Ngiyathandaza egameni likaJesu, uyazi inkazimulo kaNkulunkulu nisazoyibona. Ngiyaphinda, nisazoyibona. Usazokuthi uhleli kwakho, kufike abantu bethi, "Lalela, emva kwendlu nje yakho sekuqhuma igolide, sicela ukukususa siyobeka ePort Shepstone, ngoba le ndawo le, it has become a mine now, sesizobana." UNkulunkulu ebuyisa ingcebo kubazalwane ngegama likaJesu. Kunamamayini avaliwe, uMoya oNgcwele uthe kimi uzoqhumisa igolide kumamayini avaliwe. Bazoyibuza ukuthi kwenzeke kanjani, kanti uNkulunkulu ubuyisa ingcebo back to the church in the name of Jesus. Inkazimulo kaJehova isazobaningi la, ngangokuthi kuzoceba iy'ngane ey'ncane, iy'ngane ey'ncane zizohamba ngama-Porsche, iy'ngane ey'ncane zizohamba ngama-Range Rover, iy'ngane ey'ncane, ngoba iyabuya ingcebo, iza khona la e-High Praise, iza khona la e-Faith Mission, ibuyela kubazalwane. People are not ready, people are not ready. Inkazimulo, lalelani abazalwane, uma kukhulunywa ngenkazimulo kukhulunywa nge-identity kaNkulunkulu. Hallelujah. Mina ngitazi, makukhulunywa ngenkazimulo kukhulunywa nge-identity kaNkulunkulu. Ake sithathe i-identity kaNkulunkulu. Uthi umbhalo, njengoba enjalo kwezasemazulwini indawo, nathi sinjalo emhlabeni. Abangizwanga, High Praise. Njengoba enjalo kwezasemazulwini indawo, nathi sinjalo emhlabeni. Umbuzo uthi, unjani ezulwini? Is he poor in heaven? Is he lacking in heaven? The Bible writer says gold and silver is his. So if he is rich there, I am rich on earth, because I'm holding his identity. Ngine identity yakhe, nginenkangeleko yakhe. So siphendulani kusuka namhlanje, iyeke lento okuyibuka ngedlozi lakini, iyeke lento okuyibuka ngabantu bakini esebafa babehlupheka, uzothi ngihlupheka ngoba nami obaba mkhulu babehlupheka. Ishintshile indaba ngami. Sizovusa la abantu abafundile, abantu abaphumelelayo. Siyaphumelela, siyanqoba. Eyazi ngenuka impumelelo. Hallelujah. Ngenuka impumelelo. Nasi izinto engicela uyibambe. One, never rob tithing. Amen. Bashayeka abantu sebefundile ngenxa yokuthi balahlele principle yombuso. Amen. Tithing. Tithing ayikusebenzeli namhlanje, ikusebenzela kusasa. Amen. Tithing akuyona yomfundisi kaNkulunkulu. Amen. Number 2, never rob giving. Amen. Number 3, never withhold your scheme. If emsebenzini kwa-administration, sicela ungene kwa-administration weSuthu. Enye izinto eyishaya abazalwane le. Bengikhuluma nomunye udokotela umpostoli owaretire lo baba emsebenzini, semdala, wa-above 70. Wafika uNkulunkulu wathi ke, "Negazi lakho lonke ulinikeze uDepartment of Education." Akaye medical doctor, udokotela kwezemfundo. Igazi lakho lonke ulinikeze uDepartment of Education, mina ngaze ngilithole. Wathi, "Kanjani, Nkosi?" Wathi, "Wena ubasizile abantu, kodwa umbuso wama ubenefita." Wathi uNkulunkulu, "Sokuma manje ke, ngineminyaka emfishane engisakubekele yona, ngifuna ugijime njengoba ugijima usenamandla." Ngikhuluma nawe nje uyagijima, useGoli lapha khona, mdala. Uthi uNkulunkulu, "Ngifuna lesa skill." So musu kuba useful la usebenza khona, ungabi useful embusweni kaNkulunkulu. No ngane yami, asidinge enye into, sidinga lesi skill. Yabona into oyifundele oyenza kangcono, sidinga yona. Make sure that God benefits. Ningakhohlwa, uyena obeka amakhosi, uyena osusa amakhosi. Uyakwazi uNkulunkulu ukukunika, kuphuce futhi. Amen. And he can use many ways to do that, ngenxa yokuthi nje uyabona ukuthi umbuso wakhe uhlupheka ukhona. Awukwazi ukuba i-blessing where you work the whole year, kodwa you are not a blessing in the church. Ngizama ukuthini? Awukwazi ukunconywa lapho usebenza khona, kanti asikho izinto ezincomekayo ozenze edlula kulo. It's where the blessing is. Amen. Ungakhohlwa, awuphumeleli wena ngenxa yokuthi ufunde kakhulu, uphumelela ngokuthi ubusisekile. Hallelujah. Bangaka abafunde njengawo bahlezi ekhaya namajazi abo, but wena inkosi ikunikeza isibusiso, wafunda, wavuleka iminyango. Amen. So ke ukuze impilo yesibusiso ihlale ikhona, make sure uyawagcina lama principles. Number 4, phatheka. Hallelujah. Phatheka. Ungasebenzisi imfundo nesikhundla nasemsebenzini sikwenza uphakame. Amen. Phakamela ubaba wakhe enkosini, uphakamela ibandla. Khona la uyodlula khona, udluliswa ukuthi yele ndoda ivuka ebusuku, yanikezwa igama lakho, kodwa uthandaze ngalo. Amen. Ukhumbule, usebenza nabahedeni, wena abagijima ama-altar wrong. So you need the prayers of your spiritual father. Amen. So ke noma usufunde kangakanani, uNkulunkulu esekusiza kangani, phatheka. Amen. Kunesibusiso, kunempumelelo etholakala ngokuphatheka. Hallelujah. Uphatheke ekhaya, uphatheke ebandleni. Amen. Imbi kabi kabi ingane ithi isifundile, ngoba nakhe sekuyiyona ethenga igrosa, bese iqala ifuna ukulawula abazali. Eish. Ithi many breadwinner. Fanele kuyibusa umbuso ukuthi wena ungakabi bikho uma wakhe wayodluba. Ngoba uyafika wena. So ifuna uyigade lento ye element of pride. Ishaya abantu abaningi. Uma unesiphiwo, yenza sure ukuthi mawubuye ebandleni, you swallow your pride. Sebenzisa isiphiwo inkosi ekunikeze sona. Amen. Mawuthisha, uthisha eklasini, not esontweni. Mawudokotela, udokotela esurgery, not esontweni. Mosufuna sikuhloniphe ngestatus onaso ngaphandle, size sigcina singakwazi, sehluleka ukusebenzisa isiphiwo inkosi ekunikeze sona. Amen. Sebenziseke ebandleni, sisebenzise isiphiwo egameni likaJesu. Amen. Number 5, there are people abangasemva kwakho, basize. Mumbe umuntu ethi mesephumelele engabasiza abangemva kwakhe. Amen. Njengoba nawe wasizwa, nawe siza abanye. It's where the blessing is. Amen. Ma graduates, sicela bengabe sibuya la, asibuye kune improvement la kuthiwa nje yenziwa ama graduates odwa. Osomabhizinisi. Nosomabhizinisi. Oh, hallelujah. Amen. Ngiyavala manje, ngiyahamba. Sinephupho nompostoli lokugijima ngemvuselelo ngohlobo olumangalisayo lonyaka. Iworry yami ithi already le hall igcwele. Amen. Labantu sobantu bazongena phi? Kusho ukuthi bosomabhizinisi, ma-graduates, le ndlu le isincane, ayinwetshwe. Amen. Obani abazoyinweba? Yinina. Nikhona, bazalwane? Amen. Oh, haleluya. Amen. Nkulunkulu anibusise, Nkulunkulu ahlahlamelise indlela yenu, Nkulunkulu anivulele iminyango, Nkulunkulu aniphakamise kakhulu, akhanyise ubuso bakhe phezu kwenu. Amen. Ngegama likaJesu. Kunemvuselelo esizoba nayo la emva kwephasika. Bengicela ukuthi lemvuselelo ke silungiselele kusukela manje.